Nali igama lami licikeleke phansi, mfundisi, nali igama lami lihuduleke phansi. Nanoma yini esengithi ngiyayisho ebantwini, abayithathi nje serious. Nanoma yini engithi ngiyayenza ayisabhekeki nje, ine value. Mfundisi, abantu mhlawumbe bakhulume kabi ngegama lami, izinto ezifana nalezo. Ngikhona kanjani ukuphinde ngizihlanze? Ngenza njani? Ngoba manje sengilahlekelwa nayithemba, nayizinto nje kufuneka ukuthi ngabe ngizenza zenzeke kahle, ngiyabona ukuthi no, angisayindawo. Mfundisi, ngenza kanjani ukuze ngikwazi? Ngoba phela igama lomuntu liwumuntu uqobo lwakhe. Umuntu. Nkosi yami. Mfethu, sixolise mfethu kuba late. Mfundisi. Sagijimile kanje mfethu. Kunalento mfethu ekafishane mfethu. Mfundisi. Ngiye ngibuke mfethu ugogo mfethu. Uma mfethu ugogo mfethu ephuma ezaleni mfethu. Mfundisi. Ufika ezaleni, afike abuye namathanga amahle mfethu, afresh. Afresh mfethu, amahle. Mfundisi. Mebuya nalamathanga mfethu amahle mfethu, abuya azosiphekela and abe mnandi ngalendlela ongakazibona. Mase siqeda ukudla mfethu, ugogo bese sixoxela ngokuthi lamathanga uwathole kanjani. Bese lamathanga, abazukulu, indlela engiwathole ngayo Mfundisi. ukuthi kunethanga elonakala, labola la endlini, laze lanuka, libolele endlini. Mfundisi. Ngalithatha, ngalilahla, ngaphose ezaleni. Namhlanje sekumelile. Eish, Uyabona mfethu thini, ukuthi Mfundisi? empilweni mfethu kuyenzeka mfethu uNkulunkulu akudedele ubole mfethu, alidedele igama lakho, balibolise mfethu, Mfundisi. kanti uNkulunkulu ukubiza ezaleni lakho, What are you saying? ngoba wonke umuntu mfethu unezala lakhe. Mfethu, kuyezaleni awuyi noma kanjani ezaleni. Mfundisi. Kunomehluko phakathi kuya emgqomeni nokuyezaleni. Number 2, awukho mfethu umgqomo okulahla umuntu. Uthini mfundisi Adele? Ngabe iy'ngane zethu ezihluphayo nabantu abahlupha ngabe kade sabaphose emgqomeni. Hey, Nkosi yami. Ingenxa ukuthi uNkulunkulu mfethu akawucreateanga umgqomo okulahla umuntu. Abazali abangizalile mfethu bahlezi besho njalo, Hey, Nkosi bethi yami. umenze njani, ngoba awukho umgqomo okulahla umuntu mfethu. Kodwa likhona izala mfethu. Hey, Nkosi Khumbula yami. uHana ngelilanga mfethu. Mfundisi. uHana Nyambose, kulesikhathi esifishane lo 2 minutes or so, uHana mfethu uthe, uHana mfethu, uNkulunkulu uyayithatha into engelutho, uthatha impabanga ezaleni. Uyabona ukuthi mfethu, Ezaleni. kunento eyenzeka ezaleni mfethu. Kunabantu abarenewayo ezaleni mfethu. Kunabantu abazalwa kabusha ezaleni. Hey, Nkosi yami. Kunabantu okushintshwa amagama abo ezaleni. Wonke umuntu werafu unezala lakhe. Uthini? NoHadebe unezala lakhe Uthini, mfethu. mfundisi? Sonke sibuye ezaleni lethu mfethu. Asiqhamukanga sasagijima sesiphambi kwemike noma sasemva kombhobho mfethu. Sonke sibuye ezaleni mfethu. Sinezala mfethu la sibuye khona, la singene khona, sinuka khona. Mfundisi. Ukizala mfethu lika Lazarus. ULazarus kwakuyizala, kwakuyithuna mfethu. Nkosi yami. Kwakungakona Hey, Nkosi ukuthi yami. uyophela uLazarus ethuneni, kodwa Mfundisi. kwakuyizala lakhe. Ababukayo ngoLazarus bayithe sephelile ngaye, bayithe uLazarus kuyaphela ngaye ethuneni, kanti akupheli ngaye ethuneni, kanti uNkulunkulu ushintsha ithuna mfethu, walenza izala lakhe uLazarus. Mefika uJesu bakhuluma bethi ungamsese, useyanuka lo muntu, sesimlahlile, sesimlahlele emathuneni. Kodwa uJesu uthi no, lalelani la, ngitshengiseni la nimbeke khona. Ngitshengiseni la nimbeke khona. Ngoba la nimbeke khona sekushintshiwe kwayizala, sekuyizala lakhe mfowethu. Hayi, Nkosi yami. Usethi kuzombulwa inkazimulo. ULazarus uvuswe selahliwe, uLazarus uvuswe senuka mfethu. Kunabantu namhlanje engizokhuluma nabo namhlanje aba uNkulunkulu azobavusa sebenuka, uNkulunkulu azobavusa sebelahliwe Hey, Nkosi mfethu, yami. badedele abantu balibolise igama lakho ukuze uyele uye ezaleni lakho Oh, mfethu, Nkosi ukuze yami. umile kabusha mfethu. Ngeke umile kabusha ngosabalekela igama lakho Hey, Nkosi ukuze yami. abantu balihudule, balibolise mfethu. You know what, sengivala mfethu, Mfundisi, angigoqe Mfundisi, mfethu. Mfundisi. You know what, sengivala mfethu. Kunalento ebalulekile efanele si understand. Mfundisi. Empilweni ungalinge mfethu uqale ngo too late. Angikuzwa kahle Every mfundisi. time ungayiculi ingoma ka too late. Simzwile uculile uBrenda Fassie wathi it's too late for mama. Kodwa ungayiculi leyo ngoma ka Ay, too Nkosi late yami. empilweni Ay, Nkosi yakho. yami. Ay, Nkosi yami. Hlezi ucula ingoma empilweni yakho yokuthi is always too early. Always too early to begin. And always too early to finish. Uthini mfundisi? Always too early to begin. Uthini And mfundisi? always too early ukuqeda Ay, mfethu. Nkosi yami. Yonke impilo mfethu ozoyiqala mfethu azi ukuthi it's too early to start. Ay, Nkosi Ku early ukuyiqala mfethu. Nkosi yami. Nempilo mfethu okuyona mfethu. Ku early ukuthi uphume kuyona mfethu. Kunabantu abaningi mfethu abathi angikwazi ukuphuma kule situation esengiyifake kuyona. Angisakwazi ukuphuma kule relationship esengingene kuyona. Ngibona seku late. No, akukho late. It's too early to quit. Ay, Nkosi yami. Kuhlezi ku early mfethu ukuquit empilweni Ah, yomuntu. mfundisi. Mangabe Ay, uzohamba nalento mfethu ukuthi it's too early to quit. It's always too early to quit. Ay, Nkosi yami. Empilo yami no matter noma sengingene kiphi i-situation, but it's always too early to quit. Ay, Mfethu, empilweni bethi sometimes abantu bayimosa igama lakho weraf, balihudule, balingcolise. And ngeke igama lakho, mfethu, lihudule abantu abangakazi bakuthande. What are you saying? Ngeke igama lakho, mfethu, liboliswe abantu abangakaze bakuthande. Ngeke igama lakho liboliswe abantu abangakaze bakubona ubalulekile empilweni zabo. Abantu abazobolisa igama lakho abantu, mfethu, abazokuthanda nabakuthanda, mfethu. Ubona, mfethu, awayithi amagama noma amagama abantu esibaziyo engazi ukuthi azwakala ngathi anephunga, anukiswa abantu ababebathanda, mfethu. Iphunga la-spreadwa abantu ababathanda. I-perfume, mfethu, ayiveli inuka ivaliwe, kodwa idinga umuntu ozoyivula. I-perfume, kunabantu wonke umuntu uyafuna ephunga lakhe, kodwa abantu abazokuvula abantu abaseduze kwakho, abantu abazokuvula abantu abakuthandayo, mfethu, abantu abazovula i-perfume yakho nabazovula i-perfume endlini, umnikazi wayo, mfethu. Bonke abantu abazoku-expose raf Nkosi yami. akubona abantu abakuthi, kodwa abantu abakuthandayo, mfethu. Badedele abantu balibolisa igama lakho, ngoba kunezala elikulindile, kunezala lakho, mfethu, ozofika umile kulona. Angivale kanje, werafuni. Umhlaba sometimes, mfethu, akumele ube hard, kumele ube soft. Umhlaba moba uba hard kuwena, become soft, mfethu. You know what, mengithatha, mfethu, amanzi ngiwafake eglasini, liquid ngifake eglasini, amanzi ngeke azalimala eglasini. Ay, Nkosi yami. Azothatha i-shape, mfethu, yeglass, mfethu. Kodwa mengithatha the stone ngiyifake eglasini, khona okuzokulimala, ada kuzolimala itshe noma kuzolimala iglass. Sometimes asingabi hard, mfethu, wena umhlaba u-against us. Asingabi hard, mfethu, uma abantu be-against us. Asibe soft, mfethu, so that sizomoldeka, mfethu. Umhlaba, mfethu, sometimes uyakuvumela ukuthi uku-shape, ukumolde, become liquid. Musa ukuphenduka, mfethu, solid, iba i-liquid, Iba mfethu. i-liquid. Umhlaba udedele, mfethu, uku-shape, mfethu, ukumolde, mfethu, kodwa uyophuma usuyenye into, uyophuma usuyenye i-shape. Abona amanzi mangabe evumile ukuba amanzi, mfethu, awalimali, kodwa amanzi mengaphika kuba amanzi azolimala, mfethu.